Mina kwamele ngithinde i-free will. Uke wamxelela utata kuba i-girlfriend yakhe inxiba amaphenti wakho. Ubunga-attendi nesikole, ubhizi ngabafana wena. Feyeka yi-5. Ubuhamba kagqithi, uhlonyela. Uhlonyela. Wamhlubula Ngizoyilungisa mama, ngizoyilungisa into. Ayi, awuzoyilungisa, thina siyi-street journal, soyilungisa muntu omdala. Kanjani? Wo, ngicela ungamlwisi. Ned, uyabona ukuthi uyagoga. Ngicela ini? Izinawo. Yabona ukuhlukanisa njengomama kho fresh. Ufresh pass. Emathuneni. Mara Mama usemgodini. Wawufaka umamakhe ngoba umshaye ngesiteni mamakhe. Viba ngithi ungalwi, ngikutshelile from the start mangisuka esitradeni ngithi ngicela ungalwi my sis, mangifika la ngizonceda wena. But if wena ufuna ukathenga mina, yini lento oyenzayo? Yimadala ithi ndithethe. Khona into endingayithethanga. Yabona lo lihule lokugqibela lo besaziwe esikolweni uyawuleza wena. Xelela yona. Wena kulosabetho yakho uyahlalisana wena. Uzongitshenga umama kho Wena fresh. Hawu, nam ndiyabuza ubuhlungu. Mandiphindisele ngale nandiphindisa ngayo. Uze wayombheka niyakabo mama, wambona ukuthi uright after ukuceda umama aceda ukushona. No, ngiyamfonela, ngiyamfonela.